Ngiyalanike. Lento yethu soyenza njengase Cape Town. Angithi? Cape Town isenze kanje. Cabanga ukuthi nibonile ku YouTube. You get in there, you buy, angithi? Mawuqeda kuthenga uphuma ungahamba. Ume la. We need a special prayer namhlanje la. Kunesefungo kumele sisithathe. Sign phansi ukuthi Khehlelezi mina ngizodlala ilotto yami noma ngizodlala iPowerball yami. Then I'll call the numbers. Lezo inamba zakho uzoyinikelela kwizwile abanye sebefuna ukunikelela ezase Cape Town ungayinikeleli leza. Mind your own business. Yala Egoli. Ungathatha ezase Cape Town udlala ezala. Angithi uzwile. So njengamanje ngizongena phakathi nginilinde ningene nithenge whatever you can buy. Angisho ukuthi thenga into noma yini. Then mawuqeda lapho ubuye ume la. Mina bese ngiyabuya sihlale emthandazweni angithi sokwenza lokho. Ya, nakho. Baba bami. Osebehambile abaningi. Asikhona. Nathi lezo yenzeka la. Uzoba nedeal ne. Wonke umuntu la into engizothi ngicela uyenze uyenze. Okay. Mawuyenza bese uhamba kuyodlala lento ofuna ukuyidlala. Angithi. Ukuwena ke khona ozongithatha kancane khona uyangithatha kancane. Lento le niyayibona yini lo? Oh, jasiyazi. Baxaxisa lo. Angithi niyabo lo engithi wenza njani ebusuku uyawuqamela kuqala. Asenzeni kanje ngicela uconnect now. Thina eCape Town sesodlala ngomhla 9 angithi. Ngala ngicela silele ngomhla 17. I'm giving you time ukuthi uthole lento. Lento it's 1800 la ngithi. Ngicela banikeze ngo800 rand. Lento le. Ngiyacela ngikhuluma ngomuntu ozonjani ozodlala. This one ngo800 rand. Bonke abantu ake ngithi as from today up to mhla 17 bazonika ngo800 rand lento. But if ever you uyayithenga namhlanje bebezokunika ngo600. Yabo ngikade kade ngifana ukuthi ngifuna ukunipha kade kahle. But angeke nginike mahala phela. Mawuzoyithenga namhlanje ngizobatshela maye babeyithenga namhlanje u600 rand. Thank you. Le. But as from kusasa uzoyithenga ngo800 rand up to mhla 17. Angithi. Nayi lempepho le. Kade ngifisa ukuthi lezi zinto uyisebenze kanje zonke. Oh, asenzeni kanje. Lezi zinto ngifisa uyisebenze zonke lezi. Mawuyithenga zonke kanje. Ngithi le ngithe malini 800 rand. Oh namhlanje. Okay, then niyazi imali le. Imali 200 ne. So which is hayibo. Insipho emoya le. Le mimoya iyona evala ukuthi ungabi nayo imali. Ungathandwa abantu. Imali ithi mayisiseduze kwakho ivele ibaleke futhi. Yiyo le mimoya le. Angithi siyayisusa siyayigudluza. Sithela 800 rand or sathi 600 rand namhlanje angithi. Sathi la mali 200 rand. Lena imali 160 to 160 la. So ihlanganisa zonke lezi zinto lezi. 1000 rand. 1000 rand. Namhlanje. Bathi kusasa. Sasa nazo 1.2 zonke. Bantu basegoli ningizwe kahle. Angithi niyakhumbula ukuthi ngitheni. Ngithe yonke into engizocela ukuthi uyenze uyilandele kuthina sonke. Akubona bonke abantu abazoyilandela into engishoyo. Kodwa laba bayolandela into engishoyo, imali abathenge ngayo bazoyiwina ibuye futhi. Sibe siqale phansi okunye futhi. Ngifuna mina kugcina kunomuntu othi mkhulu, ngicela ukukubonga ngale yamoto. Imoto ziyangishodela, wena ungabona ngathi yini ziyangishodela. Yabo njengamanje ngifuna ukuyothenga iMcLaren. Ngiyashoda, i5.5 million. Ngiyashoda. Ngithi umuntu ozofika athi mkhulu nawo 3 million. Angithi nizwile ukuthi ngithe lezi sebenzisa lezi. Nale product yakho iphethe ke manje. Angithi khona niphethe? Yes. Le product yakho iphethe ke manje nayo ngiyafuna ukuthi siyisebenzise ngoba ngizothanda
ngizothandaza ngizoyenza njengaseKapa eKapa ngithe omnye nomnye uzonikelela iproduct yakhe efarmers phakathi bangena bashintshana kukhona abathe mase behlwayelile bahlulwa ukunikela kukhona nebhadi njengamanje osethengile mase kufanele anikele uzohluleka ibhadi liphinde ka6 lo muntu simbiza ngokuthi uhamba nedlozi lengane encane elithi mase kufanele lithola into bese liyahlehla. By the way sengivala sengiyothandaza ngomhla ka19 siyayivula ibranch eGoli uNkulunkulu sizwile siyayivula ibranch eGoli just down the road niyabona la eGandhi Square mau jiki passage ujiki khona uthi kune building lapha abathi Standard Bank building enkulu izobe ngikhona ngihamba nama artists wamaseThekwini sizoyivula ibranch. Uma sizovula ibranch akusho ukuthi ngalelanga engifike ngalo wena uzofika kayi1 ungabiseza zijwayeza ukuze esontweni ukuze nami esigodlweni mangiphahle eThekwini ingilozi ithi mayizoqinga ikufike. Amen. Angithi nizwile kunabantu abazosizakala ngelinye ilanga ngeke basizakala efarmers kodwa bawusizakala ngomthandazo wami. Namanje that is why ngithe senithengile bathi ngicela ukuthandaza kunomnye umuntu isithunywa sakhe esithanda ukuthi uKhehlelezi mayithandazile ngiyaphila enkosini. Kunomunye umuntu othi mayinikelile bese mangifika eThekwini ngithi ngiyayibeka imali emsamo bese ziyaxhumana lezi zinto bese kuyalunga. Amen. Kunomuntu owanikela ku YouTube wabona iaccount number wanikela izinto zakhe zamlungela engakaze afike kumina. So namhlanje ngizoyenza lokho. Amen. Ngizocela nje ningadinwa bafowethu. Njengoba ngithi ngizocela ukuthi ningadinwa nizolokhuza. Into enizoyenza nizolokhuza. Vala amehlo. Abesilisa bazo khumuliko. Abesilisa bese siyathandaza. uNkulunkulu okhona emandulo namanje usekhona Jehova naba abantwana bakho baxakekile. Abanye inkosi yomsabadlile, abanye inkosi yamakhosi abasebenzi, abanye bajombile emsebenzini akumnandi emsebenzini bayaya ngoba balambile. Abanye bafuna ukubuyisela ingane esikolweni. uNkulunkulu aphakade yeproduct ngayinye abayiphethe ayenza isimangaliso. Namhlanje ngizofaka amandla Nkosi egameni laphakade egameni lokuphila. Siyakhuleka Nkosi yamakhosi babusise kade befikile ekseni bazolanda isibusiso Nkosi. Akwenzeke imangaliso faka isibani sakho phambili. Ngegama lika Jesu lokho abayothi bakuthinte kulunge. Ngegama lika Jesu siyakhuleka amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nibe right. Njengamanje ke nanso ke bhala phansi. Wasuka ukukhuluma. Ikombo namhlanje 1000 rand. And then from kusasa. All right. Angizwa. Okay, Lotto, Hollywood, even casino, into edinga inamba nje. Cela ubhale lezi inamba eziwu3 engizoyibiza. Eyokuqala u21. Eyokuqala le 21 u21 eyokuqala. ASB u9 eyokugcina bese ungibhalela u31. Lezo inamba uzoyihlonipha lalela. That is why kuthiwa umagic oil usebenza ngesimangaliso ngendlela enye ongayiqondi. Into ezoyenza lezi inamba uzoyinikelela kukuwena. Uyazazi noma ufuna ukuwina u5 rand noma ufuna ukuwina u10 rand noma yini. Khona ke lezi ezinokudelela athi hayi ngeke mina nginikele. Ngeke lo muntu ogqoka amabhluka nje hayi anginankinga futhi. I'm not desperate. Mina ngizela iGoli ngoba ngize ngibona hlala ngibona niyihlupha shebe. So nami ngayihlupha ngithi ngizoletha lento. Ngayikhuluma lento esontweni ngelinye ilanga ngidlala kanje. Baqhamuka sebejabulile abanye abajabulanga. So namhlanje ibhola lisezandleni zakho ukuthi wenza njani. Angizwa mawuzothenga futhi uyakwazi ukunikela before nje uyodlala mawukuthi awunawo namhlanje before uyodlala make sure uyayikhanyisela siphahlele futhi emsama ngithi ngale yampepho leya
ngicela le mpepho siyisebenzisa ukuphahlela lento yethu le siyiphahlele lezi namba zami ngiyacela ziphethe yonke into oyifunayo uNkulunkulu anibusise ngiyanithanda ngothando lika love nibe right ngingalikhanyisa ikhandlela akunankinga sizobuya nayo ungizwe uthe ucela isupport ngoMonday uye enkantolo so okay abanye abafisa ukunikela ku YouTube ngishilo ngathi unikela ngalokho nakho nanoma imalini i-account izobhala ku YouTube nje maduze bazoyi-upload bazoyibhala khona angizwa baba i-medical voucher okay i-medical voucher i-on isimple lento medical voucher umasingcwabisane mawufuna ukuzokhokha ukhokha la e-pharmacy bakubhalela islip uhambe mawufuna ukuzojoin ugcwalisa la iform yakho i-medical voucher khona oyibuza ukuthi yini leyo nto medical voucher ikhadi olenzela ukuthi makuthiwa ngiyagula nginamali ngifuna ukukhetheleza ukwazi ukuyosebenzisa ungakhokhi kumina khokhela ukuhlola nje kuphela ufuna ukuzothenga e-pharmacy awunamali sebenzisa ikhadi lakho uza la mawune medical voucher kufanele uzi appointment same time yale abanezihlobo eziseCape Town babatshela ukuthi every Friday sengizotholakala eKapa Lotto angithi nizweli kanjalo nje yebo baba ngosikiphe esimbele awukanjoli okay abanenkinga efana nobaba ne sicela ukuthi owajoyina othi angakatholi call angakatholi lutho angela bhalisa igama lakhe nesibongo nephone number yakhe I will make sure ukuthi I follow up eThekwini ngoba i-head office edila nama medical voucher iseThekwini fanele ngabe senifoneliwe yebo baba Kinkinga baba umsebenzi yamkhelela hayi khulileka baba ngithi siyenzile into yonke into manje and I'm coming ngomhla ka-19 ngisegoli lonke igoli lapho elikhona linyakaza impela ngifuna siyishaye igcwale leya hall leya sizowenza imangaliso lezi enijwayele ukuyibona zenzeka ku YouTube ngizozenza live goli awunikela tata siyanikela ngoku uyiphosa kuphi ey'nyaweni zikamkhulu landa phansi le angizwa siyabonga kakhulu sekuright sandawana